sanibonani ekuseni iyanibingelela yamanyana intokazi kanti-ke nazi ezihamba phambili ngaso lesikhathi. UZandile Gumede, umeya waseThekwini, ubanjiwe ebanjwa ngamacala okukhwabanisa izimali ezingango-25 miliyoni wamarandi. Kube-ke sekudliwa yonke impahla anayo yenani eliphezulu abethenga ngayo nemali yokuntshontshwa izimpahla ezimba eqolo. Kuvela nokuthi uZandile ubezithanda izinto eziphambili, ethanda izimpahla zakwanokusho, ethanda nje yonke into enhle, obucwebe, ubukhazikhazi bebubuzwa kuyena. Ubenemoto ebiza imali enkulu kakhulu, i-SUV. Bebesabancane kakhulu abantu abanayo eMzansi. Kwadliwa nomuzi wakhe, wabeke esethathwa kanjalo. Kanti-ke i-MK ibisiphawula ngalolu daba lokuthi i-MK yake yamkhuza uZandile ngaphambilini ukuthi akangamvoteli uRamaphosa, akangayivoteli i-ANC ngoba mhla esenkingeni angeke baze bamsize. Ngempela ziyamkhalela umama uZandile Gumede. Ngiyafisa ukwazi kwakho ukucabanga lapha no-comment section, asihlangane khona. Eyamanyana intokazi ithi nibe nosuku oluhle.